ungafuni ukungisebenzela uMr Zuma, uzodila nawe. Cabanga mfethu, turns out ukuthi njengoba yesejele uKhaya, ingoba wayebhizi nama-shady dealings noMr Jack, yacabanga. Bese-ke uKhaya asho ukuthi hhayi, mina angisiye nje umuntu ongafuni ukusebenza naye njengamanje, plus namaphoyisa angigadile nje. Amyeke kanjalo-ke bahlukana. Turns out uSbu ushade nephoyisa leli elabopha uKhaya, manje liyasho nje ukuthi hhayi lona kahle kahle angafuni ukubopha uKhaya. uKhaya nje u-small fish. Lifuna uJack lona kahle kahle. Funa nje u-big fish, uShaka, uJack. Ke uKhaya afike uselapha kubo, ufike ingane yakubo imnikeze i-gift, ithi khona umuntu wayilethile. uJack, cabanga usebuyisela uKhaya ebugebengwini, umthengele ifoni nesibhamu. Cabanga phela ukuthi uMr Zuma uyena lo ozokwakhela